Sanibingelela lonke abazalwane egabela likaJesu Kristu, ikakhulukazi ikhaya labangcwele lonkana. Sithanda ukubonga kakhulu ngenkonzo ebeyimpumelelo yanamhlanje. Sithi uNkulunkulu-ke anibusise abazalwane noma seniphindele emakhaya, ahambe nani futhi endleleni abe nani, anigcine anilonde, siphinde sibonane sisambuka umhlane nenyama. uNkulunkulu anibusise nasemgodleleni lapho nikhiphe khona. Kithina kukhulu kakhulu sithi konke nikufisayo nicela kuNkulunkulu, uNkulunkulu anenzele khona kwande njalo. Inkosi yomusa nje ngibusise. Amen. Angiphinde nami ngibingelele egameni likaJesu waseNazaretha. Bazalwane, siswele umlomo ukubonga ezinkulungwane. Ukukhona nje benu kudlala indima enkulu kakhulu kulo lonke ikhaya labangcwele. Siyazi ukuthi uma ngabe kuze kulesi sikhathi sesivumo akusiwona amabhrentshi wonke aphumelelayo, kepha kuye-delegatwe kufike labo abasuke bengakwazi ukuphumelela abafike. Kodwa sibuke nje okuningi babazalwane abafike ngayo bayidlulile ngisho ne-delegation. Sithi siyabonga kakhulu-ke bafowethu, uNkulunkulu akabe nani kukho konke nje ebenicela, ngoba lo msebenzi actually kusuke kukuzolinga uNkulunkulu njengoba ethe yena ake ningilinge nibone ukuthi ngizonivulela namafasitela ezulu. Ngakho-ke ey'fisweni zethu ziningi iy'nkinga esihamba nazo, sikhona ekukhonweni. Ngithi-ke ngicela ukubonga kakhulu-ke ukuthi kube impumelelo ukuthi abazalwane bonke bakwazi ukufika, bakwazi ukuthi bazethule, bakwazi ukuthi bebonke bakhulume abakuzwile, bakwazi ukuthi bebonke bakwazi futhi ukuthi basebenze njengendlela egculisayo. Sithi siyabonga kakhulu-ke bazalwane, kuninonke nje enifikile. Uma sisihlukana futhi sicela uNkulunkulu anilonde endleleni enizobe nihamba ngayo, ney'moto enihamba ngazo. uNkulunkulu anisindise, anisingathe egameni likaJesu kuze kuphakade. Amen.